ready to dance? Are you ready to dance? Are you ready? One, two. Zonke tandani mo, zonke hana mo, zonke hana. 1, 2, 1, 2, 1. Awagama pamagama shema twani mo. 1, 2, 1, 2, 1. Aganilizana against Simangaliso twani. 1, 2, 1, 2, 1. Make some noise! Of these three songs, I'm going 20 more. I must eat this animal. I am some of them. What? Awesome. What's I gonna do? Sit. What? What's I gonna do? Mtata, what's good?
There is power in the name of Jesus. Ngeqala uNkulunkulu izandla ngesenza umsindo omkhulu enkonzweni. Akasenze umsindo omkhulu enkonzweni. Amathathu lamadoda. Amathathu lamadoda. Amathathu lamadoda. Amathathu lamadoda. Yasithandwe yiso. Amathathu lamadoda. Matatu, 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 yasithandwe. Matatu, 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 matatu. Amathathu lamadoda. Amathathu lamadoda. Siyabingelela abazalwane, omama, obaba, insizwa, intombi, abantwana abancane egameni likaJesu Kristu. Ngeqala ke sishele izandla ukuthi sikhona ebukhoneni benkosi.